Yazi mangisaphethe lezi shaqane zakomakhanya ngiphethe la. Ngifikelwa umbuzo lana ukuthi ngempela la kuMaskandi laphaya kulomuntu lo owake wazibiza ngembangi kaKhuzani. Kulomuntu lona okade eyimatanisa neNdlamlenze eyibiza ngenkosi yoMaskandi, angeke ngilibize igama lakhe. Kuthini engqondweni yakhe uma ngabe kuvela indaba zokuthi lapha yakuKhuzani amagidangoma ayahola ngoba asenkampanini ukugidela uKhuzani kuukuba senkampanini. uKhuzani uyinkampani, uKhuzani uyinkampani. Angikhulumi nge-IGB, I mean njalo IGP, ngikhuluma ngaye nje siqu sakhe. uKhuzani uyisikhondla nje senkampani. I wonder ukuthi lapha yangaphesheya emdletsheni ngempela iboss yakhona iyayithini ngempela uma izwa lezi ndaba. Njengoba amagidangoma ayo nje iboss yakhona lapha emdletsheni eyiholela o 5000 nakhona uma ngabe beperformile. Kulindwa nje umcimbi ozovela bahambe bayoperforma lapho ebese bethola ke o 5000 bokuthi bakwazi ukuthenga utshwala badizele nezifebe. Ngapha kwaguqa kwezendlamlenze amagidangoma akhona. Ake ngikutshele nje ukuthi ahola malini amagidangoma kaKhuzani ngoba uzokhumbula phela ukuthi nezindaba zokuthi ayaqualifya ukuthatha imoto nokuthatha amabond. Lezo ndaba lezo nakhona lokho kuvelile indaba nje ezisegudwini. Ake ngikutshele ukuthi amagidangoma eNdlamlenze ahola malini. Amagidangoma ahola kancane lapha yakwindlamlenze ahola o 20000. Omcombololo nje i-take home yabo after deductions. Ukhumbule ukuthi lapha yana kumagidangoma kaKhuzani kunanama deductions, kunama pay slips, kunama benefits. So i-take home yegidangoma elihola kancane laphana kwezendlamlenze u20k bakwethu, 20000 i-take home nje yegidangoma elihola kancane u20000. Yingakho ke amagidangoma kaKhuzani wonke athatha imoto ngoba ayaqualifya. Awagcini ke ngalo 20000 loyo, kuphinde futhi kube nebonus umuntu nje uma ngabe kufika i-birth date yakhe, ilanga azalwa ngalo, uhola i-double pay, uthola ibonus. Umholo wakhe uyaphindaphindwa kabili, okusho ukuthi uma ehola 20000 nge-birthday yakhe uhola 40000. uThibela yena umholo kaThibela nje, i-take home kaThibela u35000. 35000 umholo nje kaThibela, i-take home nje after deductions u35k. Ingakho ke uThibela evele walobola, waganwa, washada konke in one month, wakwenza konke enyangeni eyodwa njena. Uthe jika uThibela washada, kuthiwa lapha emshadweni wakhe nje umshado lo udwendwe lwakhe uthi waspenda 2.5 million uThibela intibana. Umshado nje waye udwendelwayo loyana njoba kwasuka ngisho ababesuka phesheya kwelwandle
kuthiwa lo ladwendwe lentibane ladla 2.5 million engabolekiwe engazange ayothatha iloan cha. Usuyabona-ke ukuthi ukhumbule phela ukuthi uThibela into edala ukuthi yena ahole kakhulu kanje, ake ngikubalele nje izathu zokuhola kakhulu zikaThibela. Okokuqala, uThibela uyi-graduate, uThibela une degree, Thibela ufundile, une degree. Akugcini lapho ngokuba ne degree intibane, iphinde futhi intibane ayilona nje igidangoma njengamagidangoma wonke wena wabona oChillis nomshovo cha. Intibane iphinde ibe umculi, iyacula laphana intibane ishaya ibongo eyinenkosi phakathi, ivoice yayo Nkosi yami ngathi iya-ayinwa lapha yana uma icula as a feature lapha ey'ngomeni zendlamlenze. Intibane iphinde ibe umculi, yingakho-ke intibane umholo wayo uthi awuphindaphindeke kabili kumagidangoma endlamlenze ngoba vele ishaya i-double job intibane, iwumculi ngapha, igidangoma ngapha iphinde futhi ibe yimeneja. Lo mholo njena engithi ungaphezulu ka-35k oholwa intibane, ingoba intibane iyimeneja lapha yana kwezendlamlenze. He is a manager. Uyabona? Uyi-graduate, ufanelwe ukuba imanager. Lesi sikhundla sobumanager akasitholanga ngoba naku ewumfowabo kaKhuzani cha. Usithole ngoba uyi-graduate, unamaphepha. Kumfanele vele ukuba imanager. Ufundile. Uyakwazi ukushaya ama-calculations, uyakwazi ukucubungula udaba aphume neyinqumo uThibela. Uyabona? So ngalokho uThibela uhola kakhulu. uThibela nje mayibonasile usuke ethole 80,000 rand. Mayibonasile nje intibane isuke iphume no 80,000 rand. Uyabona? Kuthini lapha yana ngaphesheya uma ngabe kuzwakala lezi indaba ezinjengalezi? Lalela ke. Uma ngabe amagidangoma kaKhuzani eyeka noma liyaxoshwa noma liya-retrenchwa, ngoba phela konke lokho kukhona, angithi phela uKhuzani inkampani, kukhona o-retrenchment laphayana, kukhona o-dismissal uma ngabe umuntu ebhede lokhu okuxakayo okungaxoleleki, khona into ekuthiwa o-dismissal laphayana. Uyabona? Uma ngabe umuntu ngempela umsebenzi kubonakala ukuthi uphelile umsebenzi, unama benefits, khona into ekuthiwa retrenchment fund lapha kwezendlamlenze. Masikhuluma ngama deductions kwezendlamlenze, ezendlamlenze zikhokha i-tax, ngisho amagidangoma endlamlenze ayayikhokha i-tax. Amagidangoma endlamlenze angithi phela ukukhokha i-tax eSouth Africa kuqala emalini elinganiselwa ku-8,000. Ma uhola nje u-8,000 i-tax uyaqualify ukuyikhokha. uSARS uyawukweleta mengaba uyikhokha i-tax eSouth Africa ubuhola 8,000. Manje amagidangoma ke kaKhuzani elihola kancane elihola 20,000. Lokho kuchaza ukuthi ayayikhokha i-tax amagidangoma kaKhuzani. Number 2, ayithi sisakhuluma ngama deductions. Amagidangoma kaKhuzani, njoba ngishilo nje ukuthi sisakhuluma ngama deductions lapha yana kwezendlamlenze kudeductwa into ebizwa nge-UIF. Uyayazi i-UIF bathi i-unemployment insurance fund, UIF, iyadiductwa kwezendlamlenze lapha. Kudiductwa i-provident fund lapha kwezendlamlenze. Igidangoma maliyeka nje ukugidela uKhuzani liyohamba liyoclaima kwa-provident fund, lihambe liyoclaima e-Department of Labour, are-recognized njengabasebenzi. Kuthini emdletsheni njengoba emdletsheni begidela ubhiya nje? Tante!